Bafowethu niyaphila. Le video le eyokugcina yami la ku-TikTok. Uzwa kuthiwa ngikhuza umuntu, ngibonisa umuntu ngci. Ngala ama-artist lawa awu-2 lawa. Eyokugcina ngci. Mina ukuphila komuntu nokungaphili kwakhe nezitha zakhe, yazi mina okhuzwayo akungisizi ngalutho mina. Kodwa uma ngisuke ngikubonisa ngathi ngane yakwethu le ndlela ohamba ngayo akuyona. Ngisuke ngikubonisa njenge-TikTok engilikhonzile. Njengomuntu oyidlalile le game yalamaciko awu-2. Kade isekhona, bangixolele abafowethu ukusebenzisa iy'thombe zabo. I-game kade isekhona until-ke i-game ize iphele. Bafowethu u-TikTok awuyona lento eniyicabangayo. uMaskandi awuyona lento eniyicabangayo. Mina njengokhuzwayo ngubaba, mina nginabantwana. Lento yokugadlana ngiyenzile, ngiyibonile ukuthi ayikho right. Kukhona la yahamba yenza impilo ibone ukuthi no, kahle kahle la khona la engingasakhululeki khona. Igcina iqhelisa abantu okumele uphile nabo impilo ngokuyiqiniso. Ngokuhamba ukhanda izitha engenasidingo. So kuningi bafowethu esingakwenza ngalama-artist awu-2, udlala ingoma online, uthenga amathikithi emcimbini, ngaphandle kokwenza into ezokudalela iy'nkinga. Yebo, bona ngeke bakwenze lutho personally, mhlampe. Kodwa kunabantu ababalandelayo, asifani ngani zakwethu. Asifani. Ngikhule mina kuthiwa ingulube mayisifuna ucansi ebusuku iyakhala. Mayifuna ucansi, isuke isifuna ucansi. Kanjalo nalaba bafowethu, kulaba bafowethu esibalandelayo. Kunabantu abane-record elibi, elingekho lihle. Akathi mayekubona uncofa iqhawe lakhe bese kunyukile ukuluku kuyena. Bese bona lo msebenzi akavama ukuwenza ngemali ethile. Athi ngoba vele ngibhorekile ngingawenza kukhuzwayo. Seziyaqala-ke iy'nkinga. Sisuke sikhuza izinto ezikanjalo bafowethu. Kuthi la magama labafowethu lawa, must be careful kuwona. Ayi-umbrella kubantu abathile. So ungathinti igama labo esinoma kanjani. Ziningi izinto ongazenza ngomthandeni, nabo sikhenkile bakhona abafowethu. Umbone edlalela ngeguzu lakhe, nabanye abafowethu oFraud yaseNkandla, ngibala ama-influencer. Uma ukuthi bafowethu nibona nini ukuthi ukugadlana ku-right for nina, ngani zakwethu ngingaqhubeka. Mina ngikubonile beku-right ngesikhathi sakho, manje isikhathi sakho asisekho. So mina-ke ngisuke ngifaka umbono wami, ngikhuza, nginebhadela ukuthi ngithi uma ngikhuza bese kuthiwa umuntu uyamsabisa. But uMaskandi awuyona lento eniyicabangayo. Abantu abalandela uMaskandi abananhliziyo. Abananhliziyo. Kodwa bafowethu angisho ukuthi ngithini. Uma nibona ukuthi nina ku-right for nina ukutalabhana, cha mina bafowethu angisekho esigabeni salokho. Ngibubonile ubuhle babo, ngabubona ububi babo. Benzeka phambi kwami. Bangivimba endleleni ezithile angangakwazi ukuhamba kuzona. Bangixabanisa nabantu abathile. Angisoli-ke ngangikwenza ngaleso sikhathi. Empilweni uyafunda ukhule. So njengamanje isigaba esikusona sangivumela ukuthi ngisangenza izitha. Iy'ngane zami the way sey'khule ngakhona sengangena. Umfana wami nje usengangena noma ngabe nini ku-TikTok. So imagine ezongena ku-TikTok uzofica ngibene nomthandeni lapha, ngisho noma ngabe yini ngomthandeni. No ngani zakwethu, mina ngikhulumela mina.
Uma uthi ku-right kini ngane zawugcina ngaqhubeka. Kodwa mina cha bafowethu ngicela, ngizoqhubeka ngiyiphushele iqhawe lami, imicimbi yalo, ingoma online njengoba ngenza. Okunye nje into okuthiwa uzobona kuthiwa ngigxeka ubani, ngigxeka uMthandeni, ngigxeka ubani, hhayi bafowethu. Uma kuwukuthi wangifolowela lokho, hhayi.